Yebo. Hayi njalo ayijiki manje. Siphinde sikhulume lento. Ingilozi yokukhanya. Ingane ehamba ngesimo sento yokukhanya. Right? Uma wena useduze kwayo, wena usondelene nayo, wena wenza yonke into ngenhliziyo emhlophe nayo, nezakho izinto zizokhanya. Ngeke ufike wena ebese ushiya kumnyama bese uhamba nokukhanya. Akusoze kwenzeka lokho. Angizwa, angiphinde ngiyibeke kabusha. Ingane ehamba iphethe inkanyezi, ngeke uyithathe inkanyezi yayo, inkanyezi ehuba ngaphezu kwakhe, eyoqhakaza nawe mawukhona eduze kwakhe. Hayi ngoba wena uthi mawufika bese uzoshiya kumnyama bese uhamba nokukhanya. Akusoze kwenzeka lokho. Kodloza mama.